Usiyovuselela manje? Sengiyavuselela. Okay. Bona ngani-ke ukuthi bangangitsheli ukuthi nami kade kuzofanele ngihlale kulo round. Oh. Mina ngiyitshela ukuthi lo round lo uzohlala lo mnumzane yedwa ayinami. Okay. Hayi kuhambe kutholakala ukuthi umnumzane afuna ukuhlala yedwa, ufuna ukuhlala nami. Hawu. Hayi ngalo ngiziba ngaze ngagcina bothi ukuze phela iy'nto zami y'lunge kufanele ngihambe ngohlala. Hamba-ke ngayohlala naye umnumzane. Sahlala manje ney'ngane seziyasola ukuthi hayi uma akasaphumi lapha, yabona usehlale lapha nje isikhathi esiningi. Nami angiyivumeli zingene lapha, uma ngingangena nje ngiyakhiya ngihlale kuvaliwe. Ukuthi lenye ingane yangena kanjani inkosi kuphela yaziyo nami angazi. Ngoba kunamhlanje nje ayikwazi ukuthi ukukhuluma. So inabakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondla noPhaphekanda. Sibingelele-ke kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Igama lami ngoSichaka, uKing Sichaka ngolimi olujwayelekile ngwalapha kaLuqa. Ngibonge nje ingane zakwethu ukuthi nithobeke nisilandele njalo. Qhubekani uthando lunye ingane zakwethu. Sibonge-ke ey'ndaweni zonke la kufinyelela khona umabonakude wenu obizwa ukuthi Black Live TV. Gauteng sanibonani, Cape Town sanibonani. Kuphi nakuphi eLimpopo sanibonani. Ngiyathola ama-message ingane zakwethu, ngiyathobeka kakhulu. Asike nohlelweni-ke sibheke ukuthi-ke osivakashele namhlanje uzokhuluma ngani ngoba siyaxoxa nje, siyaxoxa, uyalalela, sawubona ma. Sawubona baba. Ninjani? Ngiyaphila ngezwa kwena. Hayi sikhona. Uma ubani? Umama nguThokozile. Okay ma. Mhlambe-ke ake siqale udabeni lakho kusukela ekuqaleni ukuze kufike la sekuyinkinga khona. Mina ngumama oney'ngane eziwu-3, abafana ababili namantombazane. Bengiphila kahle nje kusekhona ubaba wabo. Ngokuhamba kwesikhathi ubaba wabo washona. Impilo yangabe isaba-ke khona kahle. Okay. Ngase ngiyahamba-ke ngayosebenza ngoba phela uma ngasekho umuntu kufanele uyosebenza. Ngase ngithola umsebenzi-ke eMajaldini. Ngokusebenza-ke kuqhubeka ngisebenza eMajaldini, ngihlangana nabo omama. Omama baze bangifake enkonzweni. Sasonta-ke nomama kwaze kwafika isikhathi sokuthi sidlale istokfela. Uyasibona istokfela ngithi? Sadlala istokfela lesi semali. Omunye iya komunye, enye iya komunye kodwa mase kuDisemba. Okay. So le mali-ke nawe uyazi imali yisilingo. Uyayithatha imali bengazi laba vele siyayithatha sonke kodwa kuyaziwa phansi. So mina ngigcine sengiyithatha kungaziwa, ngingazi ukuthi vele ngiyayikhokha. Bengiyiphindisela-ke vele. Kwahamba-ke. Ngisuke mhlawumbe khona engibatshelekayo eceleni. Ngibuye ubashonisa nami eceleni i-team ingazi yabo. Kwahamba-ke ayi imali yangabe isabuyela manje ngendlela. Nomsebenzi awusekho kahle, yabona sengisebenza nje into ecikizelayo. Hayi kwahamba-ke manje kwagcina imali isingasabuyeli. Sengigcina manje sengixoxela iy'ngane zami ukuthi nazi iy'nkinga manje sezinje. Hhayi iy'ngane zami bey'zama-ke bandla ngendlela ebezenza ngayo, zinginika ngikhokhe, zinginike ngikhokhe. Ngaze ngagcina sengibona ukuthi iyaphela kwale enginikezwa iy'ngane yabo. Ngazama ukuyigembulela mina eceleni-ke manje. Ngithathe yona ley'ngane manje ngiyogembula ngayo. Ngithathe nayo leyo yesitokufela lesi ngiyogembula ngayo. Hayi kwagcina-ke manje sekubheda kakhulu. Kakhulu nje sekubheda kwangempela. Ngiyadliwa manje nangalana ney'ngane seziyakhala manje ayisakwazi ukungisiza. Ngoba ziyabona ukuthi hayi lento yami ngathi ayisapheli yabo. Hayi ngithe ngisuka lapho-ke ngezwa omunye umngane wami engitshela ukuthi hhayi yena wasinda ngokuthwala. Uyazi ukuthi uma uxakekile-ke ayikho into oyibona inzima, yonke into uvele uyibona ilula nje. Hawu nami ngaphuthuma-ke wangisa-ke hhayi ngakhona-ke. Hhayi uma ngifika lapha yabo ukuxakeka ayikho ngempela into oyibona inzima. Hhayi uma ngifika laphana-ke banginikeze-ke iy'nto zakhona-ke hhayi ngifike ekhaya ngenze.
Hawu ngiyakutshela ngaze ngathi konje kangihlaleleni sonke lesikhathi ngingayenzi lento. Ngendlela nje Hayi batha. Okay. ngendlela nje umuntu wayesebusa ngayo yabo. Tetemu. Ungasasweli lutho nje. Yonke into isiqhamuka ngendlela nje uyayibona leyo nto. Hayi kwahamba ke kuthiwa ayikho into engapheli. Ngabona ngasahambi-ke manje ngendlela. Ngabuza ukuthi hayi manje sekwenze njani yabo nje sekubheda futhi okwangempela ngathi sekuphindela kuleya nto yasekuqaleni. Ngaphindela lapha. Ngayobuza ukuthi manje nje base kuhamba kanjena kufanele ngenze kanjani. Hayi laphana bese bethi ke qala ngokwakha indlu kuqala uround wakho ozohlala kuwona. Bese ke siyakunikeza-ke into ezohlala kuleyo round. Usuyavuselela manje? Sengiyavuselela. Okay. Bona ngani-ke ukuthi bangangitsheli ukuthi nami kade kuzofanele ngihlale kulo round. Oh. Mina ngiyitshela ukuthi lo round lo uzohlala lo mnumzane yedwa ayinami. Okay. Hayi khambe kutholakala ukuthi umnumzane afuna ukuhlala yedwa ufuna ukuhlala nami. Hawu. Hayi ngalo ngiziba ngaze ngagcina bothi ukuze phela into zami ilunge kufanele ngihambe ngohlala. Hamba-ke ngayohlala naye umnumzane. Sahlala manje ney'ngane seziyasola ukuthi hayi uma akasaphumi lapha yabona usehlale lapha nje isikhathi esiningi. Nami angiyivumeli zingene lapha mangangena nje ngiyakhiya ngihlale kuvaliwe. Ukuthi lenye ingane yangena kanjani inkosi kuphela yaziyo nama ngasi. Ngoba kunamhlanje nje ayikwazi ukukhuluma. So ngenxa yokuthi yangena lapha ayikwazi nje kwakhuluma kwakwani. Ayikwazi nokushaya amasayini ngoba abanye uma bengakhulumi bashaya amasayini cha. Ayikwazi lutho nje ingqondo ngathi ayikho futhi. So-ke mhlawumbe ngaphunyuka kanjalo-ke ukuze nalabo abanye bangangeni ngoba bayasaba manje ukungena ngoba babona lo ukuthi uma ingene lapha akabuyi. Hayi khambe. Tholakala ukuthi manje sekunamabhadi manje lana sekwenzeka izinto nje engasanga zodwa. Yabo sekuyalinyalwa sekwenzeka iy'ngozi yabo nje. Khona la ekhaya. Khona la ekhaya kusaphilwa nje impilo enormal uyabona nje. Lo muntu mhlawumbe nje wangena wahlala bayiphuma uzoza kuthiwa hayi usibani ulimele usibani wenzeka ukuthi yabo. Nazi iy'ngane lezi uthola ukuthi iyaphuka egcekeni kungonakele lutho. Mhlawumbe mayigeza izitsha vele ziwe zonke izitsha uyayibona nje impilo ehlangahlangene nje ongasaboni ukuthi kanti kwenzakaleni. Hayi khambe-ke uyazazi-ke iy'ngane nomalume bazo. Babize-ke omunye ubaba ukuthi akazobheka ukuthi kwenzekani yabo. Khona ngiqalanga ngavuma ukuthi babheke ngoba mina ngangicabanga ukuthi lento yenziwa yini yabo. Kodwa-ke kwasho ukuthi-ke nami phela bangihlula yabo. Hayi-ke bagcina befikile-ke nomuntu ozobheka. Yes. Hayi umuntu vele wayibhadlaza-ke indaba wabhadlaza nami bengingasakwazi-ke. Ukuthi kanti usibani lo bengihlala naye lapha usezele. Usezele manje njengoba ezele nje bakhona la egcekeni abantwana ukuthi asibabona ngithini. Yibona-ke abagila yonke le mhlola le. Ngoba nokudla endlini ukuthenga amanzi ukudla uyakubona kusekho. Hayi angiphathi khona okuthiwa makuphekiwe. Hayi nigcina niphekile. Iy'ngane y'shayisane zodwa y'thethisane y'buzana ukuthi hayibo ubani odlile ubani odlile yabo. Nomunye asakadlanga yabo kube sengathi vele nomunye uphika vele udlile. Ngoba phela nazo lezi zinto ziyakwazi ukunivala ingqondo yabo. Ukuthi mina ngicabanga ukuthi hayi wena odlile uyaphika nje. Kanti cha napa abadlali. Nawe akulokotha awuyazi lona. Nami ngangayazi leyo nto okwangempela. Kodwa nami ngangibona nje ukuthi hayibo. Manje sekuphela nokudla. Phela kwasana endlini. Kumbi-ke mase kuphela nokuphekiwe-ke cabanga. Hawu-ke yazama-ke ukulapha inyanga kodwa yahluleka. Ngoba sebebaningi kakhulu labantu sekuyikwabo vele. Uyabo. Yagcina-ke inhlupheko injalo-ke. Sure.
So wahamba. ngiyanxolisa uma uphula ulimi. Okay. Wena kufika lo mlaphi nje lo umprofeti ozoza abone lento. Akukakufikile ukuthi lento uyikhulume nezingane. Hayi akulula baba, akulula ngoba ngagcina ngatshelanga umuntu. Sure. Ngoba naye umprofeti noma esesho nami ngamangala njengabantu bonke. Yize kodwa ngibona ukuthi lento le ngagcina-ke mina sengihambile ngasese ngaya kuyena ukuthi akwazi ukuzongilungisela ngoba phela fanele ngivume ukuthi kwenzekani. Bese yalungisa-ke. Hayi-ke wafika-ke ngempela ngesinye nje isikhathi. Naye wafika njengomuntu phela vele wayekade ebiziwe ekuqaleni. Hayi wafika wasisamela-ke bandla walungisa-ke lokhu akulungisayo. Hayi manje hayi sesiphila impilo nje. Kuyaphileka noma ingasekho hayi impilo. Kodwa kona hayi sesiyaphila nabantu abami ayisekho into enzima kakhulu. Manje wena manje ngesikhathi ngoba ngiyakuzwa akukho la uveza khona ukuthi mhlambe wawumuntu wabantu ngesikhathi kusekhona ubaba. Omama laba badlala ngestokfela wabatho lapha. Ngibathole phela ngikathi ubaba eseshonile sengisebenza emajalidini njengoba ngichazile ukuthi ngihamba ngosebenza emajalidini kushona kababa. Wasuba nobhululu bakho. Ngase ngiba nabangani-ke. Saqale saba abangani nje. Sase sixoxelana ukuthi hayibo ake sihlanganeni sidlale istokfela. Okay. Umbono wakho na? Umbono wami futhi loyo. Sasidlala kahle-ke nje futhi istokfela sangaba nankinga. Ngesikhathi impilo isihamba kahle usoqala uhlanganisa kuloko kugembula kwakho isithwalo sikuvuma. Base bekhona eduze noma kwaso abantu abakuduba isikhathi udla imali yakho. Babuya phela abanye ngoba ngase ngibakhokhela ngendlela nabo babengayilindele. Yabona nje ukuthi mhlawumbe ngikweleta u10,000 mina ngivele ngikunikeze noma u15 noma u20 yabo. Singaphezulu ngaphezulu. Yebo. Kodwa futhi kungekho umuntu osolayo ukuthi yindaba manje mina senginjeni yabo. So wena mawuzothi kahle kahle into uma ungasayifuni izithwalo iyasuka ufakazi ukuthi iyasuseka ngoba iyasuseka noma isuseka kanzima ngoba kukhulu ukuyivuma ukuthi wayenza. Okay. Ukwenza into kulula kodwa mase khona umuntu oyaziyo akube kusaba lula. Sengathi nje ngaba imfihlo yakho ngaphandle phela mayisiyenza umonakalo lo wenzeka emzini wami. Ngoba phela emzini wami kwase kwenzeka umonakalo ongaphezulu. Ongaphezulu ngoba ngase ngisizwa ikona ukuthi emva kokulapheka ukuthi at least sengiyahamba-ke ngiyogembula-ke manje. Uma ngigembula okwangempela noma ngiyawina noma ngingawini kodwa akekho umuntu engimkweletayo uyabo. Sengigembulela nje ukuthi siphile endlini yabo. Saphila-ke ngale ndlela saphila ngayo kodwa lokuya hayi ngiyakubonga baba. Ngiyakubonga ngifisela umuntu futhi. Ingane le yagcina khubazeka isenjani? Hayi sanjalo-ke yona ayiphindanga yakhuluma. Ayiphindanga yasinda isanjalo. Ingane zakho zikubuki kabi ngenxa yalokho phela wawunendlu ohlala kuyona sewenze njani ngendlu? Indlu phela ngithi umakhosi le engangimbizile wavala yonke into yabo. So-ke nami indlu leyo ngayiziba kanjalo. Wathi yena emva kokuhamba kwesikhathi indlu angoyibhidliza. Okay. Kodwa kube khona engikwenzayo uma ngizoyibhidliza. Sakuyihlabela la. Sakuyihlabela kanjalo uma ngizoyibhidliza yabo. Ngokuthi nami ngangisaba ukuyibhidliza ngifuna uqamba amanga. Ngabiza yena mase ngizohlaba ukuthi kube uyena owenza yonke into. Ukuze ingane inganaki. Konke kube sengathi kusukela kuyena umakhosi yabo. Okay. Ngoba namanje ayikho ingane eyaziyo ukuthi mina wenzani ngake ngathwala. Uyabo ayikho ingane eyaziyo. Bonke bazi nje ukuthi kwakuwusizi nje olalifikile nabathakathi uyabo. Uyazi-ke nawe ukuthi into uma uyazi uvele usheshe ukhomba abathakathi uyabo. Ngoba kwakube sengathi nje hey abantu abasithakathayo uyabona siphumelela. Yizwa-ke leyo nto ngoba phela manje bayabona sesiyadla ukudla kusapheli noma kuphela ngendlela ukuthi iyabona ejwayelekile ukuthi iyabona akusafani nakuqala. Hayi ngoba kuqala hayi bekukumbi baba ngifuna uqamba amanga. Bekukumbi angifisi nje ukuthi ngelinye ilanga ngihluphekile indaba ukuthi ngaze ngithwale. Hayi angifisi. Wabona? Hayi ngabona kakhulu. Kona kumnandi phela uma usadla kahle angifuni uqamba amanga.
awusathole yonke into oyifunayo nje iqhamuke yonke into uthole ukuthi nje usudla lezinto lezo owawungakaze ucabanga ukuthi ungazidla uyabo kumnandi kodwa isiphetho sakhona hayi asisihle baba Eish asisihle kanza ukuthi nayizwela kudaba oxoxoma la elinaba nje lonke lunjengoba lunjalo thina simdedela nje ekhulumela ukuthi ke yena isiqiniseka naso ukuthi lento iyaphuma iyakhipheka iyalapheka ukubonela kwenzeka kuyena njengamanje uthi uphila kahle emva kokungena esilingweni sesithwalo kanza kwethu asibonga kakhulu lezi impande zama-Afrika lena ke iBlack Life TV silivale kanje uhlelo namhlanje siphinde sibonane kwenye episode elandelayo sale kahle It's the Black Life TV.